Siyaqhubeka nohlelo lwethu siyabonga kubona bonke abazalwane asebengenile nasebesijoyina siqhubeka abazalwane nohlelo lwethu sivulile inkonzo sangena kwisession yokuqala bese ngishilo bazalwane ukuthi ngenxa yesikhathi sesiyacela ukuthi sidlule singene kwisession yesibili la sizothi babungcobo Bishop wethu naye ingubo yobukhosi esikuhlonipha ngawo namhlanje ngenxa yesikhathi ngizocela ke bazalwane ukuthi ke singakaqali ke kulolo hlelo njengalolo ngoba ngiyacabanga ukuthi uma eqeda ubaba wethu usihlalo ubaba wethu babuthusi kunomlezo omncane before behle ubaba wethu babungcobo noma umungcobo bezothatha indawo yabo yokuthi bahlale ngoba singabo bese nginikeza ubaba wethu babuthusi nje u5 minutes ukuthi kube khona kudlula kona bese siyaqhubeka ke bazalwane nesession yethu ngenxa yeprotocol bazalwane ngihlonipha kakhulu iprotocol ngizobe mina sengihoxa senginikezela ubaba wethu uShezi ukuthi aqhubeke nohlelo lwesibili ngoba vele lungo lwakhe bazalwane amen sisebenza nje kanjalo ngokweprotocol amen ngicela uze ke holwa lethi nje kancane bazalwane ningabe thalula kakhulu ngenxa yesikhathi babekula nje
Siyabonga kakhulu EZIKHOVENI. Siyabonga nje bazalwane ngibingelela kusukela kumasenior esinawo la usukela namhlanje na ngibingelela amabhishopi. Siyabona amabhishopi asuka eMpumalanga. Siyabingelela kakhulu nabuholi bonke obuqhamuka ey'ndaweni ey'hlukahlukene. Sibingelele kakhulu ke nakomama baze nabahle bomama. Hawu Nkosi yami, hawu bakhane kwanishayi. Sibingelele kakhulu nakubantu abasha okuyibona abayimiselako ekutheni ukuthi benze iy'nkonzo zethu noma nje yonke into esiyenzako ebandleni laseYOBUKHOSI. Iqhaza labo asilibukeli phansi, sithi uNkulunkulu anibusise bantwana. Amen. Namhlanje ngifuna ukusho ukuthi kule nkonzo kagogo njengoba nje singena nakulena yomembeso, ngithi EZIMNQINI njengoba ngimlapha nje, akekho umuntu engifisa ukuthi ngimnyathele ikhona nangelilodwa ilanga. Ngithi-ke asisebenzisaneni bazalwane, njengoba ngisho ngikhuluma ngomama, usihlalo wethu wobomama enze umsebenzi omuhle. Njengoba sicishela ugesi nje la eSouth Africa bazalwane, inkinga iyodwa khona ukuthi abantu babanga iyikhundla. Ukuba abantu ababanga iyikhundla bahlala kwiphenele bebukisana ukuthi le nkinga esibhekene nayo ingasombululeka kanjani. Ngabe inkinga isibanje noma isipho ngabe sesibanjile. So-ke nathi-ke bazalwane ngifuna ukuyisho ukuthi ey'nkingeni zonke esinazo kusukela ebandleni lonke ukuza emabhrentshini ukuza kwi-region, uma siney'nkinga esinazo kwesiyinikeni ithuba lokuthi uma singabaholi sihlanganisela amakhanda ebese sinyukela entabeni siyocela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu siphe ukuhlakanipha lokho wakupha uSolomoni ukuze sikwazi ukuxazulula iy'nkinga ngokukholwa. Amen bazalwane. Ukuze sikwazi ukuxazulula inkinga uNkulunkulu sicelile kuyena entabeni, sidlulise konke bazalwane. Namhlanje ngizodlulisa bazalwane, ngithi asilekelelane bazalwane, sibambeni iprotocol okuyona eyayihamba babehamba ngayo uNkulunkulu bethu, ngoba ukuxabana bazalwane ngeke kuze kusiyise ndawo. Njengoba nje singamakholwa asikuvezeni ukukholwa kwethu. Uke wathi babuMahlasa mayikhuluma silena siyobona kwaDladla wathi uhamba isikhathi eside kabe sonta, kodwa khona elinye ilanga la wasizwa khona uNkulunkulu wakwazi ukungena ekukholweni. Akwesingahambi-ke njengabantu abasontako, akwesiguqukeni manje abazalwane esikholweni. uNkulunkulu anibusise lonke bazalwane. Amen.
Siyabonga iNkobe ezinqini. Naze nasho. Oh hallelujah amen. Okuthula kwakwese iNkobe. Okuthula kumnqini. Okuthula kumandukulu. Ake ngivele nje bazalwane ngabe ngisahamba kakhulu. Ngivele nje ngisebenzisa i-blanket approach. Ngithi nje ngiyabingelela kwi-leadership yonke yaseNkobe. Ngale ngokuthi ngisho ukuthi position ethile manje ngaqala kanjalo bazalwane kuyophela i-hour ngendlela iNkobe izinto zakhona ezihleleke ngayo. Oh hallelujah amen. Ngiyabingelela ke bazalwane kwi-leadership yonke yebandla kithi eNkobeni ngokukhethekile bazalwane uBishop wethu ubaba uNgcobo noBishopikazi umama uNgcobo uSipho ayijwayelekile ngathi basithi Bishop uNgcobo sobona umkhulu ilanga kodwa ke uNkulunkulu uzohamba nathi endleleni socela sesijwayele. Haleluya bazalwane. Ke bangcwele inkonzo esingena kuyona baba uNgcobo nomama uNgcobo nebandla lonke lakithi eNkobeni ithi inkulumo yobukhosi baseNkobeni. Lento isho ukuthi ke baba uNgcobo kusukela namhlanje sibheke phambili seningabakhosi kuleli bandla laseNkobeni. Asiyinikeza bazalwane noma ubani lengubo kodwa ke siyinikeza loyo osuke sesibonile ukuthi ufanele ukuthi ayithole. Bese sikunika-ke simtshela ukuthi ngeyobukhosi baseNkobeni. Angeke bazalwane ngisachitha-ke isikhathi kakhulu ubaba uNtalo sike wayihalatha lesikhathi bazalwane ukuthi kufanele ukuthi ngo-7 o'clock sibe sesiphumele bazalwane kuleli hholo. Siyawazi amahholo kamasipala kule province yase-KZN. Mhlawumbe ngo-Gauteng nakoMpumalanga bamashinini emgconywana omasipala abakhona abanalo lana. Hhayi wangala eThekwini, hhayi unzima ngalo. Manje nje siphuma ngo-7 uyasixosha hambani. Lokho kusho ukuthi-ke bazalwane kufanele ukuthi izinto zethu sizenze zonke kodwa-ke singabe sazileba kakhulu zibe mfishane. Singena kule nkonzo-ke bazalwane yomembeso. Bazalwane le usina Bishop wethu bazalwane bamashinini sizoyinikezela kuwena mkhulu lenkonzo ukuthi uqhubeke nayo ngokubambisana ke namabishop namasenior zonke nebandla lonke nje ubuholi bonke bebandla. Kodwa ke inkonzo yakho lemkhulu. Inkonzo yakho lemkhulu njengoba usukhona nje siyathokoza kakhulu ukuthi ukhona phakathi kwethu udele konke wenza la eKZN kanye nomama bazalwane uLady Senior Bishop mashinini siyakubingelela ngoba ake bazalwane ke sisho-ke nje kamnandi nje singabe sahamba kakhulu ubhuti umusa sithi nje kancane siphakamise bazalwane uSenior Bishop ubaba mashinini uzoqala ndlalele mayendlalela noma mhlawumbe navele athi hayi nobhala futhi incwadi zomembeso ngizokwenza lokho omkhulu ozokusho ngisebenzi sakho baba ngiyathoba kuyigcobeni lakho omkhulu amen.
haleluya ukuthula ezikhoveni ukuthula kumnqini ukuthula kumadukulu ukuthula kunyone emhlophe angibingelele bazalwane ubuholi bonke bebandla kusukela kusine kumabishopi omengamela befundisi bonke abakhona ngoyihlalo zabo kunye nomama senior omama obishopkazi nomama bengameli abefundisikazi bonke ngokuyihlalo zabo bingelele nenkanyezi yonke ekhona yakithi egameni lika Jesu bingelele abantu abasha abasenzela kamnandi ukuthi inkonzo yethu ibe ngalolu hlobo alibonke amalenkosi ngizina ngokubingelela osingabo baba wethu uNgcobo nomama egameni lika Jesu amen. Sibonga uNkulunkulu bangcwele ohambe nathi kwaze kwaba la nami bengathembi mfoka Ngcobo ukuthi ukhona ukufika lokungahamba ekhaya ngolwesihlanu njoba namhla sengila alibonke amalenkosi kunaleli izwi lelithi ukuvuna kukhulu kodwa izisebenzi zingcosana alibonke amalenkosi siyafuneka ke izisebenzi bazalwane ezosebenzela uNkulunkulu ngenhliziyo evumayo hayi ngokuqindezela hayi futhi nangani kodwa nje kube uthando lokuthi ngiyamthanda ukumsebenzela uNkulunkulu ngoba wangenza ukuthi ngibe yiloko engiyiko alibonke amalenkosi sibonga uNkulunkulu ukuthi bazalwane sasingazazi futhi besingasizidlo kodwa ushilo umama uThelezi ukuthi ngegazi likaJesu ilona elisenza ukuthi sasa ilona elisenza ukuthi sihlangane sibe lokho siyiko alibonke amalenkosi uthi ubhala kahle yini engangihlukanisa nothando kaNkulunkulu kungaba uhambaze kungaba ukuswela kungaba ukuzondwa kungaba ukufelwa kungaba ukuxabana uthi kodwa kukho okungangihlukanisa nothando kababa uNkulunkulu kodwa mina nje ngiyohlala kulo noma ngabe kuyisiphi isikhathi alibonke amalenkosi ufuna ukuthi bazalwane njengebandla lakithi eZikhoveni kumnandi ukuhlala enkosini sila ekhaya kwababa uNgcobo namhlanje siyabonga ukuthi umuzwa kaNgcobo usechazile usihlalo ukuthi nenze ngalendlela enenze ngayo amen nisebenzile ukuxoxisana ukuthi nisinqamlele umsebenzi ngoba kusabuywa futhi la eThekwini alibonke amalenkosi kodwa ke sibonga ukuthi namhlanje uqale lo msebenzi kube ngokagogo bese kugcina ngondodana amen. Undodana ke bazalwane ugogo angakahambi wawuthumela umlayezo ngobaba uChonco asaphila ngo2018 ngidangugeze lokhu phambi kobuholi bonke bala ekhaya amen. Ngo2018 ugogo wakuthumela umlayezo ngobaba uChonco uHigh Executive ukuthi ngiyacela awumcelele ukuthi bangikhuphulele undodana uSipho athathe isikhundla sikamkhulu kusho ugogo amen. Uthi umhlangano ngo2018 cha siyezwa baba uChonco kodwa ke ake abuyele emva nalomlayezo ke sibuke siumhlangano wesigungu esiphezulu amen. Uyabuya ngo2019 ubaba uChonco uyagula usephathisa ubaba umtshali ugogo ukuthi umtshali hamba esigungwini umcelele ukuthi ngicela bamkhuphulele lo mfana wami ngingaze ngihambe emhlabeni lo mfana wami angakathathi isikhundla sikayise amen. Wasibiza ke siumhlangano omkhulu ukuthi uma akucela ngalolu hlobo umuntu omdala
asinganqabi asingasho lutho asivume isicelo sikagogo. Amen. Yingakho ke ngo-2020 uma nibheka emalistini kwakukhona igama elalisho ukuthi umfokaNgcobo uzombeswa kulowo nyaka, kwase kuba ke ne-COVID eyavala zonke inhlelo zokukhonza kwethu. Amen. Sengidinga ukuchazeke bazalwane ukuthi kungabi ngathi i-high executive esuke yathi khanqo khuphuka, kodwa isicelo sikagogo acela esigungweni esikhulu ukuthi indodana cela ukuthi akanikezwe lesi sihlalo. Amen. So esikuzeleke sizogcwalisa lokho okwacelwa ngugogo nakuye undodana njengoba evumile, ngoba izwi lithi kubiza ukuthi wena onikeza umsebenzi uyavuma yini ukuwenza. Amen. Ngoba kungenzeka ukuthi uyanika umsebenzi udecline ukuthi awumukeli, ngeke futhi sikufake ngenkani. Kodwa uma kuvuma enhliziyweni ukuthi uzowenza umsebenzi, khululekile-ke ukuthi wenze. Alibonge igama lenkosi. Kunelizwi ke nami ngicela mfundisi wami Baba uShezi ungifundele lona, incwadi kaThithu wokuqala, uqale nje evesini lika-6 uma evesini lika-9. Ileli engifisa ukuthi walizwe kahle ombathayo, ngoba sihamba endleleni sibe nenkinga nalingakachazeki kahle lelizwi. UThithu wokuqala uvesi number 6 ukuya ku number 9. Haleluya bazalwane. Siyaqala bazalwane, siyafunda ngokulalwa ngomholi wethu bamashinini. Incwadi kaThithu wokuqala siqala phana ku verse 6 sigcine ku verse 9. Ngamagama aqamile athi uPawula ukhumbuza uThithu ngomsebenzi eKrethe wokuhlela amabanga nokulwa nabafundisi bamanga. Siyaqala ku number 6. Uma kukhona ongasolekile indoda emfazi enabantwana abakholwayo abangenakusolwa ngokushika nabangalaleliyo. Number 7. Ngokuba umbonisi kumele ukuba abe ngongasolekiyo njengomphathi muzi kaNkulunkulu, ongaziqhenyi, ongesiso isififane, ongesiso isiphuzi, ongesiso isilwi, ongesiye ohalela inzuzo embi. Number 8. Kepha ophatha kahle izihambi, othanda okuhle, okuqondileyo, okulungileyo, ongcwele, ozithibayo, obambelela ezwini elithembekileyo ngokwezifundiso, aze abe nakho nokuyala ngesifundiso esiphilileyo nokwahlula abaphikayo. Amen. Alibonge igama lenkosi. Lo myalezo bazalwane oclean nje oqonde ukumholi. Uma ufuna ukuba umholi babuNgcobo, 1 lithi izwi kumele ube indoda engasoleki, ube indoda eclean, indoda enganawo amathizithize. Uma umholi, bani ngumholi ongasoleki? Lithi iBhayibheli indoda emfazi munye, indoda engasilo ichulele wayini, indoda engasiyo ethanda imali, indoda engasiyo uthanda ukuzikhukhumeza, ithanda ukuthi abanye bayiphakamele ngoba yona seyingene kuphi esihlalweni. Lithi kodwa kube indoda ekwazi ukunakekela ibanga, indoda ikwazi ukunakekela ngisho izihambi, inakekele nabantlwempu. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ukuze ukwazi ukwehlula abaphikisayo nabangalaleli izwi kaNkulunkulu, kodwa wena kumele ube indoda eqotho enoNkulunkulu, ngoba uma uNkulunkulu engekho kuwe awungeke ukwazi ukumela abaphikisana nevangeli. Kodwa ukwazi ukwehlula abaphikisana nevangeli kumele uqale wena ube iqotho. Amen. Njengoba ungena kulesihlalo, ubaba wenza wakho umsebenzi wokuqeda, ezakhe izigi siyazazi. Alibonge igama lenkosi.
njengoba wena ungena ubiza ukuthi uqale phansi wakhe yakho foundation wakhe wakho umsebenzi yokuthi uma ufuna ukuhlonishwa njengaye hamba njengokusho kwalezwi alibonke lenkosi ukuze uhambe kahle phambi kwebandla kumele kube nguwe ubambe izenzo 2028 elithi ziqaphele wena nomhlambi uNkulunkulu akubeke phakathi kwawo ukuthi weluze ngoba kuba ingozi baholi uma singakwazi ukuziqaphela thina sifuna ukuqaphela umhlambi sifuna ukuwomeza umhlambi kodwa thina sibe sihamba la kuthanda thina khona sibe singafuni thina ukwenza okuthandwa kusomandla thina siyisebenzi zikaNkulunkulu alibonke lenkosi uma uyisikhonzi wenza izwi lalo okuthumile nokuqashile awenze okunye alibonke lenkosi ngabo ke njengoba ukhona musa uhambe phambi komhlambi umhlambi ungabaze ngawe uyabona uma ikhuluma ngokungasoleki umnandi uma umholi ungasoleki noma ngabe ungena ekhaya likabani kungabi khona ukusola noma ngabe uhambi nomama uhamba wedwa uya ekhaya lomama ohlala yedwa kungabi khona ukusola alibonke lenkosi uma indoda engasoleki noma umholi ongasoleki ohlala anomngani wakhe la haleluya umngani wakho osikazi wakho makoti ayikho into ezoqinisa lo baba ngaphandle kwakho ukuze aqine endleleni yokukholwa nokuze akhule endleleni yokukholwa ubiza isibindi sakho ukuthi umqinise nokulinye ilanga uma down wena ufika uplift alibonke lenkosi kuyenzeka ube down ngokomsebenzi kuyenzeka ube down ngokwempilo endleleni emphakathini kodwa uma ufika ekhaya uma umama azokwelcome kahle uyakheka alibonke lenkosi uma senikhona ngaphakathi kwenkonzo hayi yazini ukuthi nina konke inkonzo enako kumele nibe yilaba abavulekile abatransparent amen muhle umholi baholi otransparent ekwenzeni izinto noma ngabe zinhle noma ngabe zimbi kodwa yiba transparent kungabi ukuthi umholi uyazifihla izinto alibonke lenkosi ngabo ke uma kulezwi elithi msuba ngumholi othanda imali ngoba kungenzeka mapholoba uthi njengoba ungena ulindele ukuthi hayi kukhona okuzawungena uma kungasangenanga uphela amandla msukuba ke lo othanda imali futhi msuthi na ujabulile kuyi-25 December ne-1 January bese uthi haya kusijabule mama senze okuthile ngoba uzawuthi nisajabulile nenze okuthile sikokode emnyaka sikuthola ngolunye uhlobo lomholi bese siyazibuza ukuthi izwi lathi ungabi ngothanda iwayini alibonke lenkosi noma ngayi-Christmas noma ngayi-New Year umholi akathinti bazalwane ningaze niyengane nithi senzela ukuthi unyaka musha asisondeli lapho ngoba lithe thina siba isibonelo ngezwi sibe isibonelo nangenkambo alibonke igama lenkosi inkambo yomholi uma yihle umhlambi uyaphila ngemuva kodwa inkambo yomholi uma ingeyihle umhlambi awuphili ngemuva alibonke lenkosi uma uzohamba endleleni mntakaMapholoba kubiza ukuthi kwazi ukuthi amadoda akhona eduze kwakho azokusekela angeke akulahle alibonke lenkosi nabomama bakhona amakoti bazokusekela angeke bakuyeke kodwa uma uzohamba ngokwezwi likaNkulunkulu alibonke lenkosi mubi kumholi oqala amagroup ebandleni haleluya ungaze ube namagroup makoti phakathi kwebandla ungaze Mapholoba ube nesibhungu sakho esinye singabi ngesakho kodwa bonke abaholi lonke ibandla yonke ibranch ibe semakhwapheni akho uyifukamele njengoba ekhona ubaba enihamba naye ebandleni lonke kalibonke lenkosi
ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi akunike lethuba ukuthi lifike uze namhla uzothatha le ngubo yobukhosi basezikhoveni. Ngakho ke ingubo le ayizukukwenza ke Ngcobo omkhulu. Uma ubungakwazi ukukhuluma ngeke ikwenze bese uyakwazi ukukhuluma. Amen. Ngayo nje uma ubungakwazi ukuhlela ispeech sakho ngeke usugcokile bese uyakwazi ukuthi uhlele ispeech sakho. Uma ngathi endleleni ubuvele mhlawumbe umlo owazi ukuthi uphezulu ngeke le ngubo ikuhlise kodwa kubiza wena to adjust yourself ukuthi wehle njengoba usumbethe le ngubo. Wonke ama problem uma eqhamuka watreat equal. Amen. Njengomholi alibonke lenkosi uke asho uPaul nakakhuluma kuzenzo zika 3 athi hayi ngempela kumele wazi ukuthi noma ngayisiphi isimo esivukelayo wena yembatha uyazi ngifuna ukunika kodwa ndakaNgcobo ukuthi ama challenges omkhulu awafani nama challenges angapha. Amen. Ama challenges angapha awalingani nama challenges angapha. Ama challenges angapha are very heavy. Abiza i-perseverance, abiza ukubekezela okukhulu. And uma ungenako lokubekezela okukhulu uzogive up endleleni. Uhambe ekhaya kuphele 2-3 days ungeke ekhaya kuhambele nje ibandla. Kodwa ngoba lento ingaphakathi kuwe wenza into oyithandayo kakubuhlungu ndawo alibonke lenkosi ekuthandayo ukuthi ebandleni lakithi asifani nabama-church lawa esilungu ukuthi uhamba indoda ipenshene laze lalala ikhehla lakho lingaphenshenanga belisebenzi lala kwaze kwaba sekugcineni kwayo omkhulu gama azange baphenshene baze balala balokhu basebenza. So nawe yazi ukuthi uma ungena kule icathulo uzosebenza kuze kufike isikhathi sakho alibonke lenkosi. Ngakho ke nami sengicela siye encwadini baba wamshezi lezi ezijwayelekile zokugqokisa incwadi kaGenesis ka41:37 kanye neka-Isaya njengoba sizombili. Amen. Siyaqala siyafunda bazalwane incwadi zomembeso Genesis 41 verse 37, 38, 39. Ukuphakanyiswa kukaJosefa. Leli izwi laba lihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe zonke. Wayesethi uFaro ezincekweni zakhe, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu na? Wathi uFaro kuJosefa, ngokuba uNkulunkulu ekwazise wena konke lokhu akakho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe. Haleluya. Amen. Siye lapha nabazwana ku-Isaiah 22 verse 21 to 24. Amagama aqamela akhuluma ngesiprofeto ngoShebina noEliyakim. 21. Ngiyakumembathisa ingubo yakho, ngiqinise ngebhande lakho, nginikeze ukubusa kwakho esandleni sakho. Abe nguyise kwabakhileyo eJerusalema nakuyo yonke indlu yakwaJuda. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide ehlombe lakho, uyakuvula kungavali muntu, avale kungavuli muntu. Ngiyakumembathisa ngokubethelisa kwesibikili endaweni eqinileyo, abe yisihlalo sobukhosi esikhazimulayo endlini kayise. Bayakuphenyeka phezu kwakhe lonke udumo lwendlu kayise, izalo nabantwana zonke izitsha ezincane, imicengezi kanye nezinkamba. Amen. Uthi uFaro, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu? Ngoba umuntu ohamba nebandla kumele kube umuntu onomoya kaNkulunkulu. Amen. Uma ungenawo umoya kaNkulunkulu akulula ukuhamba phambi komhlaba. Uyagive ngani ngama-challenges ofeyisana nawo. Bazalwane asikwazi ukuthi hayi ngoba ukuthi le pulpit ingaka
ayinawo ama-challenges akhona maningi kodwa kubiza umoya kaNkulunkulu ukuthi uze ube nesineke ukuze ukhona ukubekezela uhambe kahle endleleni ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wazithalalisa ezinye izinto ezazivela ngey'khathi zokungazi wazishaya ngathi azikho kanti zikhona izikhathi zokungazi uNkulunkulu uyayithalalisa nathi sibaholi kunani inkulumo oyizwayo ukuthi le angifuni ukuyiphendula ngoba uma nginga-entertaina yona izongichithela isikhathi ushaya ngathi akwayizwa amen ukuze ukhona ukuqhubeka endleleni lithi-ke kuyadingeka indoda enomoya kaNkulunkulu athi u-Isaya nina nobabili ngizonibethelisa kwesipikili endaweni eqinile makoti nobaba uNgcobo uma kuza umzalwane noma ngabe yimuphi ebandleni laseZikhoveni ezobeka inkinga yakhe ningaphumi ngayo ningene ngayo kuma-Facebook ningaqali ngayo niposte ngayo ngo-1 ekuseni sihlushwa ile nto yama-Facebook bazalwane yasikhathaza kakhulu lento njengoba sikhuluma la kumnandi kuyarekhodwa inkonzo le kodwa kuqhamuka sekuvele ezinye izinto ezingakaxoxwa kahle nizibone senizibona lapha ku-Facebook sezimeshaniswe nawe ubuzibuze ukuthi kodwa lokhu ngikusho nini alibonke igama lenkosi le technology yalaba abancane start iyasikhathaza kakhulu akwenziwe bazalwane okungalimazi ubuholi bebandla lithi-ke lami uma kukhona okuyingxaki okuze ngabantwana benkonzo ukuthi baba nomama nako esinako nina yibani isifuba sebandla yibani nina i-secret yebandla kuthi noma ngabe kunini kwaziwe ukuthi sayikhuluma noma uNgcobo nobaba uNgcobo le nto le ingakho namhlanje asikayizwa noyedwa axoxa ngayo kodwa wathi nahluleka ukuba isifuba senkonzo hayi akulula ukuthi ibandla likhona ukuhamba kahle emva kwenu kalibonke igama lenkosi ngakho-ke ngiloko engifisa nje ukukusho cela nje ukungena-ke la ngesihlalelo esimnandi mfokantuli bese ibandla liyaphakama ngoba singena la ezifungweni kuma-vows sokwaba kuhleke bazalwane ebandleni lakithi umuntu uyazivumela yena ngomlomo ukuthi uzowukhona yena umsebenzi noma kanowukhona ngoba kuqala besithandazela ingubo sikunike nje kodwa manje sesifuna ngazikhulumele yena ubaba nomama ngowabo umlomo ukuthi lo msebenzi abanikwa wona bazokhona yini na cela nje sitawelele simnandi bantu bami ibandla bese liyaphakama ukuhlonipha laba ababili uma basazosho ama-vows abo. Cela nime ngenyawo baholi ngizanibiza nasesikhulekela ingubo ake babuye ngaphambili emela
phambi kwebandla kaJehova nebandla lonke elingcwele elingufakazi emsebenzini esumiselweyo uJehova wokunikeza umzalwane wethu ebandleni kaJesu Kristu azuzele lona ngegazi lakhe elaphala lesiphambanweni bazalwane thina sonke singumsebenzi wezandla zikaJehova futhi ubukhona bethu emhlabeni kuyinjongo yakhe ngakho ngimile phambi kwenu ukuba ngifungise umzalwane ophambi wami manje ngiyathandaza uma ewamukela lo msebenzi abe isibonelo kuJehova nasebandleni lonke. SIPHO NGCOBO ngiyakubuza phambi kaJehova nefu lofakazi elikuhaqileyo namhlanje ngithi uyawamukela noma uyawenqaba umsebenzi wokuba ubishopi ebandleni le Ethiopian Holy Baptist Church in Zion elaziwa ngokuthi EZIKHOVENI na uzohlonipha ubuholi bonke uhambe ngokomgomo policy nangomthetho sisekelo constitution ye Ethiopian Holy Baptist Church in Zion zikhathi zonke uzakwenza konke okusemandleni akho wonke ukuba umbono vision ube ngokuphumelelayo futhi uthembeke kuye uJehova zikhathi zonke azimisileyo ezweni likaJehova lapho ziphenduleleke ithuba lingelakho. Mina SIPHO NGCOBO ngiyawamukela umsebenzi enginikwa wona phambi kukaJehova nebandla lonke elikhona elingufakazi. Ngiyethembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela nokugcina zonke izimiso ebuhleni nasebubini. Izimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho nokugcina imithetho yonke emisiweyo ihambe ngokwevision yebandla izikhathi zonke noma kukuhle noma kukubi ukusizwa uJehova. Nkolo apostol. Nkolo apostol. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise onamandla onke omdali wezulu nomhlaba nakuKristu Jesu indodana yakhe ezelwe yodwa inkosi yethu wamithwa ngomoya oyingcwele wazalwa intombi uMaria wahlupheka phambi kukaPontius Pilato wabethelwa esiphambanweni wafa wembelwa wehlela eHadesi ngosuku lesithathu wabuye wavuka kwabafileyo wenyukela ezulwini uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu yise uSomandla weza evela khona ukwahlulela abahleziyo nabafileyo. Ngiyakholwa kumoya ongcwele nakwibandla elingcwele lomhlaba wonke nakubudlelwane babangcwele nokuthethelelwa kwezono nokuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakade. Amen. Ake simshayele izandla siyabonga bazalwane. Siphiwe Ngcobo umi phambi kaJehova nebandla umyeni wakho onikwa ubuholi namhlanje ngiyakubuza ukuba uzaba ngumsisi womyeni wakho ebuholini bonke bakhe wothanda bonke abazalwane ngokungakhethi umkhulekele izikhathi zonke ugweme ukuba ngozigaxa ezindabeni zabanye abantu ukulwele ukuba isibonelo esihle ebandleni le Ethiopian Holy Baptist Church in Zion elaziwa ngokuthi EZIKHOVENI nakwamanye amabandla nasemphakathini wonke na ithuba lingelakho ziphendulele. Mina Siphiwe Ngcobo ngiyawamukela umsebenzi enginikwa wona phambi kukaJehova nebandla lonke elikhona elingubufakazi. Ngiyethembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela nokugcina zonke izimiso ebuhleni nasebubini. Ngizimisele ukulisebenzela ibandla
ngobuqotho nokugcina imithetho yonke emisiweyo. Ngihambe ngokwevision yebandla zikhathi zonke noma kukuhle noma kukubi ngokusizwa uJehova. Amen. Amen. Nkosi apostoli. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nakuJesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa, iNkosi yethu, owamithwa ngomoya oyingcwele, wazalwa yintombi uMaria, wahlupheka phansi kukaPontius Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa wembelwa, wehlela eHadesi. Ngosuku lwesithathu wabuye wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise uSomandla, woze evela khona ekwahlulela abahleziyo nabafileyo. Ngiyakholwa kumoya oyingcwele nakwibandla elingcwele lomhlaba wonke, nakubudlelwano babangcwele nokuthethelela kwezono, nokuvuka komzimba ekufeni, nokuphila okuphakade. Amen. Ake simphe izandla bazalwane, siyabonga kufunde kahle. Bengicela ke bazalwane abaholi behle bonke beze sizokhulekela izingubo. Sitabelele simnandi behle buholi basipheke izingubo sizokhulekela.
Angithi bazalwane sikhulekele ngoba naye ashilo ukuthi Siyabonga iNGCOBO. Sicela sibe senkonzweni bazalwane. Sicela sibe senkonzweni. Sesiyabonga ke bazalwane babuNgcobo nomama uNgcobo baholi bethu. Hayi ke sekunjalo bazalwane siyabonga. Ake ngibize ke bazalwane nje ilunga nje lodwa lomndeni wakaNgcobo bazalwane nje lodwa lizoba nje 2 minutes ukuzobongela nje kule nkonzo. Sicela bazalwane umama Mancube Hallelujah, hallelujah, bangcwele. Izweni yami khona ukufikayo. Uthe ngiyathatha uthulelile iminute elilodwa. Hallelujah. Ngiyabonga emzini kababa mkhulu. Wafuza fulela amashiya amasha ngokushwela. Ngiyabonga futhi uma seliyembathile ingubo yobukhosi. Haleluya. Uma seliyembathile ingubo yobukhosi ukuziphatha kahle, ukunakekela ibandla, liba nenkonzo yokwehla, liba nenkonzo yokuthobeka, konke nikhulumayo ebandleni kuba umusa ovela kwaNkulunkulu. Libahle ngoyuza kodwa nabo kuhle futhi kwaNkulunkulu nabo umkhulu la ekhona unjoba omkhulu. Haleluya. Ngibonga ukuthi abantu abami engisele nabo akukho abakwenzayo ngaphandle yonke into bayithatha mina kuqala bese siyabonisana futhi nami anginalo izwi ngaphandle kwabo. Haleluya. Labo makoti cela sibambane njalo manyiswa amahle. Ngiyabonga. Siyabonga bazalwane kumama wethu umama Mancube egameni lomndeni wakaNgcobo. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, sicela ukudlula masidlula ke bazalwane sizoya emnikelweni. Ngenye sejini elandela lena sizongena kuyona. Ake ngifunde ke bazalwane ama-branch akhona la. Ikhona iGalile, kukhona ukuphila, ikhona impumelelo, ikhona intethelelo, amanzi amancane ombuso, sinane Trust and Trust. Ikhona intando, isibusiso kanye nesethembiso.
Makungukuthi bazali mhlawumbe ukukhona bese bakhona abazali bethu bazali baqhamuka outside KZN. Khona baqhamuka eMpumalanga, khona baqhamuka eGauteng, kanjalo ngathi ngibona eGauteng eMpumalanga. Haleluya bazalwane. Bamashini bonke laba bangaphansi abanganekwe KZN Pole neGauteng sizonikela nokuphila baba. Sizonikela nokuphila nje lonke mase sinikela sikufake ephileni kweyinkomo. Siyabonga kakhulu bazalwane ilama branch ke bazane akhona. Siyayazi ke bazane into yethu ukuthi nje asihambi kakhulu sibamba nje sibembili ngoba siphuthuma lesikhathi bazalwane. Masiqala bazane siqala ngeGalile. Siqala ngeGalile, Galile yonke bayisiredi babuntaza kade bisiredi leGalile. Bayisiredi eGalile bazalwane siyayazi izwi bazalwane lapha nabaseGalatia. Kodwa masingakhathali ukwenza okuhle kodwa ikakhulukazi babeli yokholo. EGalile yonke bazalwane siqala kuyona. Siqala ekhaya. Mayengekho eGalile siyadlula. Emva kweGalile ukuphila kweyinkomo.
Sicela ubaba ukhanyile nobaba uNkulunkulu nobaba uNsomo dlala nizobeka izandla lapha baba. Siyabonga kakhulu bazalwane sesifike bakulethelela le nkonzo ngokugcwele ibishop enalo kodwa yabona siyabukeka kancane awubonge manje ubonge nje manje sonke ngomsebenzi wonke ibandla lenzele wona sizokhuluma
kahle ukuziphatha ngendlela yokuthi sihole kahle amabandla nama emsebenzini noma it is because of the lack of humility. Hallelujah. I am finished, but I have not moved to the next. But I don't know what I'm saying. In the end, you live in a moment, and you live in a moment. You can have any kind of food. And then the second said, Father, and Father God, and I'm finding me. You put it in my heart. Father, they were telling God. Siamogapulu, in the sense that they were never salvane. You put TVs and to sing ata. Siamogapulu, Siamogapulu, and you said, and Siantana was around. Sintana was under the Mala. You know, I get Utano or Utano demonstrate. You know, you demonstrated love. We would a corner now. So, Chabula by Nazi, not on this Chabula. One of the squares I went. Siamogapulu was around. The session Mahmoud Namabani in the US. And then it turned out the will of God will never take you to where God will not protect you. In that Rampulu in Pegela, Namida the Rampulu in Pegela. You are protected by God. I am protected by God. The scripture is la pena kuchako Mateo says it imthandi yakho mayenzi bese siqhubeka sithi emhlabeni njengasezulwini mina ke ngesinye sizothi thou will be done on earth yayishintsha many position yimkhipha on bese kufaka in earth. Over the earth is this one, and this one. I will do my Siyazi ukuthi wasibonke thina singakwazi ukuthi igama lakho libe lihle. Amen.